Kunjani bhuti indaba enkulu? Yo. Hayi, unyazi lwaze lwaba uNkulunkulu empilweni yami. Yazi into elingenzele yona. Phela mina bengiqala ukuya esabatheni kule sabatha lelendlule. Indabankulu. Ngaphupha ngilele ebusuku, abakithi bengibonisa ukuthi kumele ngiye esabatheni. Bengibonisa ukuthi kumele ngiye esabatheni, bangibonisa umNazaretha omhlophe ukuthi kumele ngifake lo mNazaretha ngiye esabatheni. Ngabatshela ukuthi mina angazi ukuthi ngizoya kuliphi isabatha ngoba ngihlala la eGoli, isabatha engilaziyo liseNatal ngasekhaya. So la eGoli angazi ukuthi kumele ngiye kuphi, ngiyadinga lona usizo kodwa manje angazi ukuthi kumele ngiye kuphi. Bathi hhayi, uzobona, uzolifuna, uzolithola. Uma ngivuka nje ngalelo langa lelo, ngikhuluma ngento ya last week, njengoba namhlanje i-Wednesday, ngikhuluma ngento ya last week Wednesday. Uma ngivuka ngingenele ku-TikTok, ngivele ngihlangane nendaba enkulu, ngingene kuyo indaba enkulu, ngivele ngingene kuyo, ngikhulume nayo, ngi-inbox, ngisho ukuthi hayibo, mina ngisacela ungisiza, ngihlala eGoli, so manje angazi ukuthi ngingaya kuliphi isabatha, sengize ngiyayiphupha manje ukuthi yena kumele ngiye esabathini. Indaba enkulu yavele yathi ayi, ngisacela unginikeze inamba yakho, ngizokulinka nomuntu ozokuhambisa khona straight la ufuna ukuya khona. Nangempela indaba enkulu yangilungana, yanginikeza-ke inamba kasisi wakhona la eGoli esabathini. Ushe Sandanezwe Temple eGoli. Ukuthi angazi ngempela bengiqala ukuya esabatheni mina. Alright-ke, ngahamba-ke ngaya esabatheni-ke Saturday, ngafike nganikela cause into ebengiyilambele ukuyonikela khona. Ngafike nganikela esabatheni, into engifike ngayinikelela kwaba yiMonday. Ngafike ngalibiza futhi uNyazi, sesiyacela kuleli cala liphele, ngiyacela Nyazi lezulu, ngicela ukuthi leli cala liphele sizokwazi ukukhululeka ngoba asikhululekile. Umphathi njengamanje kunzima empilweni yakhe, yileli cala lama-union amele kabi emsebenzini. Ngase ngibuyela esitulweni sami ngayihlalela. Kuthe ngo-5:05, yes, beku-5 past, waphuma umphathi. Hawu, ngithi mina futhi usezongibiza, uphuma uphethe ibhegi, athi ngikutshelile ngithi ukuthi uma udingeka ngizokubiza. Ngithi mina he, athi hhayi-ke seliphelile icala. Hayi bo, liphela kanjani futhi? Athi hhayi, intombazane sifele yathi yena iyalikhansela, iyaxolisa, iyalikhansela leli cala leli, sacela ukuthi ngiyixolele, kodwa sacela ukuthi ngiyisize ngiyifunele umsebenzi, or uma uthola umsebenzi cela ukuthi ngiyikhulume kahle kulaba bantu abazobe beyiqasha. Ngathi he, awushembe inkosi bakithi, nabangamvumi bazoze bamvume. Ngithi lo baba uwuNkulunkulu uqobo lwakhe. Yabona into akayenzeka imizolo izolo, ngina 3 days ngifikile esabatheni, hayi ingikhombisile ukuthi lo baba mayekwazi ukuthi angiphendulele into engikhulume naye ngesabatha, kwaba yiSunday, kwaba yiMonday, Tuesday waphendula. Ayi ayi, kodwa kuphela unyaka mina ngizobe ngiyinkosi. Ngithi angilali, every day kudlala ifilimu uma ngilele, ngivele ngiphuphe ngisesabatheni. Every day uma ngilele kudlala nje ifilimu kimina. Bakithi uShembe uyinkosi, uShembe uyaphila, uShembe uNkulunkulu, nabangakamboni bazoze bambone. Ngathi ukhisimuzi empilweni yami, ngathi ukhisimuzi empilweni yami. Ngihappy, ngihappy, ngibona nje yonke into nje izoba ushukela ndaweni nje, ngihappy ngakhona. Ngiyamxoxela ukuthi kwenzakaleni ngino 3 days, ngithi ngaze ngahappy. Ngithi futhi-ke nje ndawo engihappy ngakhona, angilindele nje kube khona umuntu ozongizwisa ubuhlungu ngoba nje angeke ngize ngimnake. Yonke inkinga yami manje sengizoyibika kubaba uNyazi, yena-ke onenkinga nami-ke kusho ukuthi useyolwa naye-ke, ngoba mina ngibizelwe kule ndawo. Umuntu engikwazi ukukhuluma naye namhlanje angigilele iy'manga manje, hhayi, abantu abaningi basazoba nenkinga bafethu, ngoba ngempela mina senginendawo la ngikhala khona. Ngathi uma ngimtshela ngemali yami yokunikela, ngimtshela ngithi ngidinga umzali, ngidinga ubaba, ngidinga umuntu engizothi uma ngikhala kuye angizwe. Ngathi loyo uwena Nyazi lwezulu. Ngathi ngiyacela, ngicela ube umlweli wempilo yami. Ngathi ngiyacela, ngathi ngicela nje ukuthi noma yini engikhala kuwe ngayo, ngicela nje ukuthi ungizwele. Abantu basazoba nenkinga enkulu ngempela ngoba mina senginendawo yokukhala. Nabangakamboni bazoze bambone, bazoze bambone. Ngiyabonga. Ndabankulu. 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 Ndabankulu.